Umgila ikhona unosomnandi uyesabeka njengekhekhele inyosi umfana xhola abasemzini ngeshumi lopondo siseblabosh eNewcastle kula sikhona ke manje nangu ubaxhawula ngalo ishumi lopondo ke nala la sikhona njengamanje kumnandi kakhulu ngawula iduzane awenze show uthi yanyakazi yasondela iMGI la uThozani Langa njengoba sengishilo la naye yonke into imnandi ishumi lopondo exhawula ngalabantu basemzini asiwe ku delicious eNewcastle kumnandi kakhulu. Wakithi yazi kumnandi kanjani nihlangana nabantu amaqhawa kithi akule ndima kaMaskandi sibe nawe eduze kanje engesabi yeyi imnandi kaBlento bafowethu bangathiwa ngempela uhlula ukuthi ukwamukele lokhu ukuthi kuyenzeka nanoma ikuphi abantu baye kudlame awuMaskandi kwamnandi kabi Abamnandi kakhulu njengamanje siphusha into encane sithi mfana ithathe lento ilethe emabhincene hlukanisa unyaka awu ngitshele hlaba ushiya mina wawuthembeni na angithi ngizothola ngcono ngitshele hlaba ushiya mina wawuthembeni na angithi ngizothola ngcono hayi kuba ngumculi hayi ngabe ngikhuleka kakhulu ushaya iphathi kamnandi kanje hey ya ikhamera ngiyocula ushaya amaphathi amnandi kanje hey